Singacela unibingelela nonke bazalwane emakhaya kwelihle igama lomfula wethu uKristu inkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba ngokusilonda kuze kubuyelana. Wasipha ukuphila kukho konke nje wabuye wasipha leli thuba lokuhlangana ukuthi noma sithasile ukuthi kungabi bikho iy'fundo ey'velayo kodwa sikwazi ukusifumana lesi sanamhlanje. Siyakholwa, siyancenga uNkulunkulu ukuthi abe nathi ngomoya wakho oyingcwele. Isifundo namhlanje sethu sithathwe encwadini kaDaniel. Sizokwenza incwadi kaDaniel chapter 1. Ngokuphangisa masithole umthandazo. Baba odala amazwe nomhlaba, isenkosi yethu Jesu Kristu, sizofunda izwi lakho ngokwethemba nokukholwa ukuthi mase silifundile uNkulunkulu esipha ukuqonda, silizwe, silenze, sihambe ngokukhuluma kukaNkulunkulu. Kukho konke kuguqula iy'milo zethu sisemhlabeni phansi. Impilo esiyiphilayo ney'milo zethu zibe njengeyakho impilo yethu osekhaya ezulwini. Singaziphathisi abantu basemhlabeni kodwa siy'phathise owasezulwini ngoba siqonde ukuthi ikhaya lethu Nkosi lapho ekumele simele khona ukuba siphethele khona. Simele ukuphethela ebukhoneni bakho. Siphe Nkosi ukuthi sikuzwe esikhathini samanje. Uhlale ey'ndebeni zomlomo wami, umoya wakho oyingcwele ungifundise, usifundise sonke nasemakhaya ukuqonda izwi lakho likhuluma nathi esikhathini samanje. UJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle lomfula wethu uKristu inkosi yethu, amen. Sithela namhlanje senza isifundo encwadini kaDaniel, uDaniel 1. Ngizocela ukuqala ngokuthi ngifunde amavesi awu-2. Daniel 1 verse 1 kuya kuverse 2. Isihloko sakhona uma uqala ufunda sithi ukuthunjiswa, ngiyaxolisa, ukuthunjwa nokufundiswa kukaDaniel nabangani bakhe. Daniel 1 verse 1 ufundeka kanjena. Ngonyaka wesithathu wokubusa ukaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda, kwafika uNebhukhadinezari inkosi yaseBhabhele eJerusalema walivimbezela. Verse 2 athi inkosi yanikela esandleni sakhe uJehoyakhimi inkosi yakwaJuda nengxenye yezitsha zendlu kaNkulunkulu, waziyisa ezweni laseShineyari endlini kaNkulunkulu wakhe, waziyisa izitsha endlini yengcebo kaNkulunkulu wakhe. Amen. Verse ade siwafunda uDaniel 1 verse 1 kuya kuverse 2. Ngisacela ukuthi nje kube ngathi siyawuchaza ukuze nomuntu mhlawumpe osekhaya azoqonda. Ivesi yokuqala ethi ngonyaka wesithathu wokubusa kukaJehoyakhimi. uJehoyakhimi lo wayeyinkosi yakwaJuda. Esabusa-ke uJehoyakhimi laphana eJerusalema eyinkosi yakwaJuda, kwabe sekufika inkosi ogama layo linguNebhukhadinezari. uNebhukhadinezari yena wayeyinkosi yaseBhabhele. Uma ifika inkosi yaseBhabhele uNebhukhadinezari bafika bavimbezela iJerusalema. Okusho ukuthi ngamanye amagama balihanqa iJerusalema. Kuthiwa umuntu uvinjezelwe noma ukuvimbezela lapha khona umkaka umuntu noma uma kuvinjezelwa idolobha uyikaka leyo sithi, ulikaka lelo dolobha bese liba phakathi nendawo. Bese kuyazenzakalela ukuthi abantu abakwaziyo abaphakathi edrobheni abakwazi ukuphuma. So ngenxa yokuthi intuba yokuphuma ayikho bese sekuthiwa bavinjezelwe. Uverse 2 masuthi-ke inkosi yanikela esandleni sakhe uJehoyakhimi. Uma kuthiwa inkosi, le nkosi okukhulunywa ngayo inkosi uJehova, umdali wamazwe nomhlaba. Ukuthiwa wanikela esandleni sikaNebhukhadinezari, wanikela uJehoyakhimi oyinkosi yakwaJuda. uNkulunkulu uma esenikele uJehoyakhimi esandleni sikaNebhukhadinezari akamnikelanga nje kuphela ngokwevesi, kepha wamnikela nengxenye yezitsha zendlu kaNkulunkulu. Ngoba uJehoyakhimi wayeyinkosi yakwaJuda, khona laphana ebuseni kwakhe izitsha zikaNkulunkulu ezazikhona zi-under ukuqashwa uyena. So uma sekufika uNebhukhadinezari ufika useba ne-access, useyakwazi ukubamba uJehoyakhimi, useyakwazi uba ne-access futhi ekuthatheni lezi zitsha. Bese siyathola ukuthi uNebhukhadinezari wathi uma eseyithathile lezi zitsha wazisa ezweni laseShineyari endlini kaNkulunkulu wakhe. Amen.
mase siyathola ukuthi wazisa izitsha endlini yengcebo kaNkulunkulu wakhe. uNebukadnezar uyayithatha lezi zinto usho uyithatha eJerusalema, uyibona ukuthi hhayi azihambe ziyolondwa laphana endlini kaNkulunkulu wakhe yena uNebukadnezar. Ngoba uNebukadnezar wayaziwa ngokuthi uyinkosi yezizwe lezi esasizothi izizwe ezayingakholwa. Yebo. Ake sikhumbuzane la. uJehoyakim wabusa kusukela ngonyaka ka-609 kuya kunyaka ka-958 BC, umbuso kaJehoyakim. Uma uzofunda incwadi yeChronicles yesibili, u-36 uvesi 5, uyathola ukuthi ekubuseni kwakhe uJehoyakim wenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe. Sicela ulifunda leli vesi. iChronicles yesibili 36 uvesi 5 uthi, uJehoyakim wayeneminyaka engama-25 ekuqaleni kwakhe ukubusa. Wabusa iminyaka eyi-11 eJerusalema. Wenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe. Amen. Bengithi asiyifunde le vesi ngoba uNkulunkulu ezigabeni eziningi eBhayibhelini asifundisa khona ukuthi abantwana bakhe noma u-Israyeli ukunqoba kwawo kwakulele ekutheni bekwazi ukulalela uNkulunkulu, bese beyakwazi ukunqoba izitha nazo zonke izimpi ababebhekana nazo. Kanjalo futhi uNkulunkulu khona eBhayibhelini uyakufundisa ukuthi ukwehlulwa kwabantwana bakhe noma ukwehlulwa kwa-Israyeli kwakulele ekutheni u-Israyeli udelela uNkulunkulu noma uphule imiyalo kaNkulunkulu noma ushiye uNkulunkulu uhambe uyokhonza uNkulunkulu babezizwe. Bese zithi uma izimpi ziwuvukela u-Israyeli ziwufice uvele ubudlelwano ungenabo noNkulunkulu. Kanjalo bese u-Israyeli uyahlulwa, unqotshwa yimpi osuke usubhekene nayo. Ngokuchazisa lana, ngiyacabanga ngiyakholwa ukuthi ekhaya sesiyasithola sonke isizathu sokuthi yini indaba kubhalwe kuDaniel 1 verse 2 ukuthi inkosi uJehova yanikela esandleni sakhe uNebukadnezar, inikela uJehoyakim inkosi yakaJuda kanye nengxenye yezitsha zikaNkulunkulu. Usuyabona ukuthi uNkulunkulu hhayi ngoba nakhu wayemzondile uJehoyakim eze enikelwe esandleni sikaNebukadnezar. Kodwa ngwencwadi yeZichronicles yesibili 36 verse 5 banikelwa nje ngoba vele uJehoyakim wenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe. Bese nje masifunda sizofunda ukuthi ingabe lobu bubi babuqala ngayini uJehoyakim, kodwa siyavezelwa laphana ukuthi ubudlelwano baNkulunkulu no-Israyeli vele babungebuhle. So uJehoyakim uyaqala uyabusa laphana ngonyaka ka-609 BC kuze kube unyaka ka-598 BC. Wenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe. Kwakuwunyaka wesithathu, ulo nyaka kwakuwu-606 BC, la uNebukadnezar eweza khona eJerusalema ukulivimbezela. Yiso lesi sikhathi la uNebukadnezar wafika khona wathatha izitsha ethempelini likaNkulunkulu elaliseJerusalema. Akagcinanga nje ngokuthatha izitsha kuphela, kodwa wathatha nabahlali ababekhona lapho. Futhi abasebezophenduka abathunjwa beyohlala eBhabhiloni. Uthatha izitsha zokubuka, uthatha izitsha ethempelini likaNkulunkulu, uthatha nanabahlali. Kulaba bahlali kwakukhona uDanyeli nabangani bakhe abathathu babekhona kulaba bahlali abaphenduka baba abathunjwa. Okunye nje okuthathekisayo ukukhumbula ukuthi ngalesi sikhathi uNebukadnezar efika, ngicela ukuqala kanje. Okuthathekisayo kakhulu ukuthi ngalesi sikhathi uNebukadnezar enza konke lokho, kwakukhona inkosi igama layo okwakuwu-King Nabopolassar. Igama lenkosi kwakuwu-Nabopolassar. uNabopolassar wayengubaba wenkosi uNebukadnezar. uNabopolassar wabe eseyashona, useyafa, washiya isihlalo sobukhosi
kungekho obusayo, si-naked, siyimpumpunu. So uNebukadnezari ewuzwa umbiko ukuthi ubaba wakhe usedlulile emhlabeni, useshonile, wazama ukubuyela eBhabhiloni endaweni yaseShina noma eShineyari, eyothatha isihlalo sobukhosi, ngoba azi ukuthi uma engasithathi uyothi mhla ebuya yena uyobuya sekukhona uyobe sebekiwe seyinkosi. So wabona uNebukadnezar ukuthi angibeke phansi iy'ntambo njengamanje ngiphindele ekhaya, ngiye laphana eShineyari uyoklema khona ubukhosi ngaphambi kokuthi omunye umuntu lobo bukhosi abuthathe. Kuthiwa lolu hambo mhlampe lolu about 700 kilometers enqamula laphana ngasehlane lase-Asiriya. uNebukadnezar kwamthatha izinsuku ezingaphezu ezingaphakathi ko-22 kuya ku-23 days. Wathi uma efika lapho wasiklema isihlalo sobukhosi. Uma uzofunda uGenesis 10 verse 10 nje, ngiyacela ukuthi ufunde uGenesis 10 verse 10 ukuveza ukuthi lapha igama lethi Shineyari siqale sathola laphana kuvesi 2 ukuthi uNebukadnezar wathatha izitsha ethempelini kaNkulunkulu wayoyibeka ethempelini lakhe laphana endaweni yaseShineyari, lapho ethempelini likaNkulunkulu wakhe. Ngicela njengamanje uma sifunda la siyayikhumbula ukuthi uNebukadnezar washo uma ezwa kuthiwa ubaba wakhe ushonile, wasuka phindela eBhabhiloni waya khona futhi eShineyari uyothatha isihlalo sakhe sobukhosi. Igama elithi Shineyari ngicela sifunde uGenesis 10 verse 10 esikhombisayo ukuthi cha, aliqali ukuvela encwadini kaDanyeli, kodwa liyavela phana encwadini kaGenesis 10 verse 10. La kukhulunywa insizwa igama layo lalinguNimrodi. Fundeka nje uGenesis 10 verse 10 uthi-ke ukubusa kwakhe uNimrodi waqala eBhabheli nase-Ireke nase-Akhade naseKhaline ezweni laseShineyari. Amen. Kuvezwa iy'funda noma lapho umbuso kaNimrodi ukuthi wawuhamba ibanga elingakanani. Siyathola ukuthi nalapha eShineyari kwakubusa uNimrodi. Lana othi uma usufika encwadini kaDanyeli usufica kuyindawo engaphansi kwamaBhabhilonians, inkosi ebusayo eBhabhiloni. Uthole ukuthi neShineyari lingaphansi kwakhe, lapho kutholakala khona ithempeli likankulunkulu wawo amaBhabhilonians, lapho kwafaka khona izitsha ezayithathwa endlini kaNkulunkulu. uNebukadnezar uyayithatha lezi zitsha endlini kaNkulunkulu, uzithatha ethempelini likaNkulunkulu, uziyisa ethempelini likaNkulunkulu wakhe. Ngisacela ukuthi sifunde incwadi kaJeremiya 50 verse 2 ukuze sizothola ukuthi lo nkulunkulu kaNebukadnezar yena ungubani akaze athathe izitsha zikaNkulunkulu ayoyibeka endlini yakhe. uJeremiya 50 verse 2 ufundeka kanje. Isihloko sakhona nje sithi isiprofetho ngeBhabheli. Bese incwadi kaJeremiya 50 verse 2 ufundeka kanje. Memezani phakathi kwezizwe, nikuzwakalise, nimise ibhanela, nikuzwakalise, ningakufihli nithi, iBhabheli linqotshiwe, uBheli ujabhile, uMerodakhi uphelile. Amen. Bese iyaqhubeka ithi amandla, izithombe zalo zijabhile, imifanekiso yalo iphelile amandla. Amen. Bengifisa ngokufunda le vesi ukuthi sithole, ngoba kuyazwakala laphaya ukuthi uBheli uma kukhulunywa kuthiwa uNebukadnezar wathatha izitsha ethempelini laNkulunkulu azisa ethempelini lakhe. Lowo nkulunkulu, lelo thempeli laNkulunkulu kaNebukadnezar, lowo nkulunkulu kaNebukadnezar yilona owayebizwa ngokuthi uMorodaki. Mhlampe abanye bazomkhumbula kahle uma sebembiza ngesiLungu, abakuthiwa ngesiLungu uMarduk, yabo. Igama lalowo nkulunkulu uMarduk obizwa noma odume ngegama lani elithini, elithi uBheli. uNkulunkulu wamaBhabhilonians loyo, according to uJeremiya 50 verse 2. Konke lokho kuyenzeka.
ngoba izwi laNkulunkulu lakhuluma ngomprofethi u-Isaya. Siyakhumbula incwadi Amakhosi esibili 20 verse 16 no-verse 17. Incwadi Amakhosi esibili 20 verse 16 no-verse 17. Yazi kuyathathekisa ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyisimangaliso. Abantwana bakhe akabasurprise. Qala ekhiphe iy'xwayiso kuqala. Uma elalelwa asho kuzokwenzeka. Uma eqhubeka nokungalalelwa aphinde futhi akhulume ngokuthi yini ezokwenzeka. Amakhosi esibili 20 verse 16 17. Ngisacela ukugcina ku-18. Amakhosi esibili 20 verse 16 kuya ku-18. Ufunde kanje verse 16. U-Isaya wathi kuHezekiya, yizwa izwi likaJehova. Verse 17 athi, bheka izinsuku ziyeza lapho konke okusendlini yakho nalokho oyihlo abakubekelele khona kuze kube namuhla uyakuyiswa eBhabheli. Awuyukusala lutho, usho uJehova. Verse 18 athi-ke, nasemadodaneni akho ayakuphuma kuwe, oyakuwazala, bayakuwathatha abe yizinceku endlini yobukhosi yenkosi yaseBhabheli. Amen. uNkulunkulu uyaprofetha ngomprofethi ka-Isaya ukhuluma noHezekiya inkosi okuzakwenzeka. Ukuphuma kwezitsha zisuka eJerusalema ziya endaweni yaseShineyari. uNkulunkulu wayexwayisile abantwana bakhe ngakho ngezwi lomprofethi u-Isaya. Uze uyahambela le mtshetsha kuze ukugcina lapho. Ngisho nanenzalo yakho iyothathwa iyoba abathunjwa noma iyoba zinceku laphaya endlini yenkosi yakuphi? YaseBhabheli. Okay, ngicela siqhubeke. Ngicela sikhumbule ukuthi noma sikhumbuzane ukuthi iJerusalema kahle kahle labuye lavinjezelwa 2 more times. Okokuqala lavinjezelwa ngaphansi kwenkosi uJehoyakhini ngo-597 BC. Okwesibili labuye lavinjezelwa ngaphansi kwenkosi uZedekhiya ngo-586 BC. Okwesibili lana uma sikhumbuzana kahle iy'ndonga zeJerusalema ezazidilizelwa phansi nethempeli. Umuzi lapho kuthiwa khona lapho kuthiwa khona washiswa, lapho kuthiwa wasala only a husbandman to tend to crops. Siyakhumbula. Kodwa ngoba mina sengiyayisamarayza le ndaba, ngiyacela ukuthi umzalwane ayifunde laphana ekhaya. Itholakala kuMakhosi esibili chapter 24. Ufunde wonke nje chapter 24 Amakhosi esibili. Uphinde uyithole Amakhosi esibili, iqhubeka Amakhosi esibili chapter 25 wonke. Bese ufunda iziKronike zesibili chapter 36 wonke. Mhlawumbe ngokwenza njalo uzobe usuyitholela ulwazi lale nkulumo engisanda kuyisho egcwalisela ukuthi iJerusalema lavinjezelwa 2 more times under ukubusa kaJehoyakhini ngo-597 BC nangaphansi kokubusa kwenkosi uZedekhiya ngo-586 BC. Sicela siqhubeke nokufunda. Sesifunda laphana khona encwadini kaDaniel 1, sesifunda amavesi njengamanje ivesi esizolifunda u-3 kuya ku-5. Uvesi 3 uthi, inkosi yakhuluma ku-Ashiphenazi induna yabathenwa bayo ukuba athathe kubantwana bakwa-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe. Uvesi 4 uthi, abafana bengenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla ukukhonza endlini yenkosi, ubafundise izincwadi nolimi lwamaKaledi. Uvesi 5 athi, inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sokudla kwenkosi nesewayini eliphuzayo. Bondliwe iminyaka 3. Kuyakuthi ngasekugcineni kwayo beme phambi kwenkosi. Amen. U-Isaya wayeprofethile ngokuthi amadodana enkosi uHezekiya
noma inzalo yayo inkosi izothathwa ibe yabathunjwa iyoba ziyinceku lapha neBhabhiloni. Enye yenziwe abathenwa esigodleni senkosi yaseBhabhiloni. Mhlawumbe ukuqinisekisa lana ngicela sifunde u-Isaya 39 verse 7 noma sike sawafunda u-Isaya 39 verse 7 usho okufanayo nesikufundile encwadini yamakhosi, kodwa ngisacela ukuthi njengamanje siqinisekise ngokuthi sifunde encwadini ya-Isaya 39. Ngisacela ukuqala nje kuvesi 5 bese ngigcina kuvesi 7. Uthi verse 5, Isaya 39 verse 5 uthi u-Isaya wathi kuHezekiya, yizwa izwi likaJehova Sebawoti. Verse 6, bheka izinsuku ziyeza lapho konke okusendlini yakho nalokho oyihlo abakubekelele khona kuze kube namuhla kuyakuyiswa eBhabheli, akuyukusala lutho, usho uJehova. Verse 8 athi, nasemadodaneni akho ayakuphuma kuwe oyakuwazala bayakuwathatha abe yizinceku endlini yobukhosi yenkosi yaseBhabheli. Amen. uNebhukhadinezara uma sikhumbuzana la ngoba kade sifunda nje encwadini yaDaniel 1 ukuthi watshela u-Ashpenaza owayeyinduna yabathenwa, u-Ashpenazi owayeyinduna yabathenwa ukuthi akakhethe abantwana bozalo lwenkosi. Inkosi yakuphi? Inkosi yakwa-Israyeli noma ngingathini inkosi yaseJerusalem. Uthi uNebhukhadinezara induna yabathenwa la ayikhethe abantwana bozalo lwenkosi ababeyiyouth kahle kahle, babeyiyouth ngoba uDaniel ngaleso sikhathi beyabathunjwa laphana eBhabhiloni ezokhethwa naye wayeneminyaka ewu-18 kuphela. Uma eyala uNebhukhadinezara ukuthi abantwana abangenasici noma abangenawo ama-physical defects. Uyakhumbula mzalwane uma ufunda incwadi kaLeviticus 24 verse 19 no verse 20. Incwadi Leviticus 24 verse 19 verse 19 no verse 20. uNkulunkulu khona akusho lapha. Uthi Leviticus 24 verse 19 no 20 uthi uma umuntu elimaza umakhelwane wakhe njengalokho enzile yena kuyakwenziwa kanjalo kuye. U-20 athi-ke kube ngokwaphuka ngokwaphuka, neso ngeso, nezinyo ngezinyo, njengalokho elimazile umuntu kanjalo kuyakwenziwa kuye. Amen. Ngiyayithatha le vesi ngoba uthe masilalela lapha encwadini yaDaniel 1 uyamthola uNebhukhadinezara ukuthi ekhuluma ukuthi kuba izinto akafuna ayazibona zibalulekile uma kukhethwa abantu abafana noma kwi-youth abantwana noma abantu abazosebenza esigodlweni sakhe. Uyasho naye uthi bengabi nasici, bebukeke kahle ebusweni. So uma umuntu engenalo iso kuyisici lokho. Uma umuntu engenawo amazinyo kuyisici lokho. Uma umuntu eqhuga kuyisici lokho. Ngoba uyakhumbula ngisho nala kwenziwa khona iy'nkonzo zetabemakele uma wawukhetha imvu noma isilwane ozofuneka uyonikela ngaso, noNkulunkulu wayeshilo ethi masibe isilwane esingenasici ezekade ukuthi sibe singakanani, yabo. So wenza njalo wona uNebhukhadinezara uma ekhetha lapha ney'nkosi ewumhedeni uyasho ukuthi abantwana bakhe ufuna abazozala lenkosi ababukeka kahle, abangenasici physically, abangenasici even ngisho nasengqondweni, abahlakaniphile, abanokuqonda. Uyabasho ukuthi kumele bebe abantwana abanjani. Labo ababekhethiwe kwakufuna kube abantu ababengakwazi ukufundiseka ezikoleni, bekwazi nanokufunda ulimi lamaKaledi. Amen. Sacela ukuma nje kancane la ngesisho ukuphoza kancane. Inkosi yabahedeni inendaba nokuthi abantu babukeka kanjani. Ingakho nje uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba esitshela ngale mizimba yethu ukuthi simele ukwenze njani kuyona. Khona imikhuba ekufuneka singayenzi kule mizimba ukuze imizimba yethu ingeke ize ibe nazo izici. Uma kwenzeka ziba khona
kube ukuthi ngempela bekulwa isici. Kuwumsebenzi womuntu as individual ukuthi aqinisekise ukuthi umzimba wakhe awunasici. Nomzimba womunye umuntu, hhayi ukuthi uzozilonda, kodwa bese udestroy imizimba yabantu. Siqonde ukuthi imizimba iyithi impilo kaNkulunkulu. Ney'ngqondo zethu, ukudla okwaziyo ukuthi kuzokuphazamisa ingqondo. Uma ukuthi uyabhema, uyazi ukuthi uma ungabhemile mhlawumpe uba nolaka uqalekile, ingqondo ayisebenzi kahle. Uncenge uNkulunkulu akusize ukuphuma kulokho. Uma wazi ukuthi ukudla okudlayo khona into okuyenzayo kuwe physically, mhlawumpe omunye kungaba ukuthi uphuza utshwala, yabo vele kulimala ingqondo, kulimala nanomzimba, kusho ukuthi kulimala ama-organs angaphakathi kuyena esiswini. Noma mhlawumpe enze izinto vele ezilimaza umzimba. Abantu besifazane bayakuphika-ke lokhu, kodwa miningi imikhuba eyenziwa abantu uma sebephuzile. Abanye bayalwa, kodwa nje isikhathi esiningi umuntu uma engaphansi kotshwala kusuke sekukhona lapho somehow kufuneka exolise khona uma esesoba. So kufuneka singabantu sikugweme ukwenza imizimba yethu ibe nezici. Kusobala ukuthi laba ababekhethiwe la ngokwesifundo kwakuwabantu ababefundile. Isizathu sokuthi kwakungakhethwa nje ngoba uma ulalela kwakungakhethwa nje yinoma yiziphi nje iy'ngane. UNkosi uNebukadnezar uqobo waye-concerned ngempilo yalaba bantu ababezosebenza esigodlweni sabo. Ababezosebenza esigodlweni sakhe noma endaweni yakhe yobukhosi. Kangangokuthi wayengavumi ukuthi badle ordinary food. UNebukadnezar wafuna ukuthi laba bantwana ababekhethiwe bedle ukudla akathi yena uNebukadnezar noma akafundiswe noma akubona ukuthi lokho kudla kuwu-best. Ukudla okwakusetafuleni lakhe uNebukadnezar ngoba wathi masukhumbula kahle ufuna bedle njengoba yena edla. Uma nomunye nje umbuzo esifuna siyibuze nokuthi uma inkosi idolatrous uNebukadnezar i-expect-e kangakanani uJesu Kristu ukuthi ulindele okungakanani naye ebantwaneni bakhe ababizwa ngegama lakhe. Ngoba umbuzo ufuna ukubuzwa ukuthi yini indaba uNebukadnezar engavelanga nje wayiqeda inzalo yenkosi yaseJerusalema, kodwa afise ukuthi ayifundise ngama-affairs ombuso wakhe eze bathembe ukuthi bengama laphaya esigodlweni sabo. Ngowesifundo kuyaphendula kuthiwa impendulo ikhona. uNebukadnezar wayeyinkosi ehlakaniphile. Ngokwenza lokhu wayenesiqiniseko sokuthi uzothola ukuthembeka kubathunjwa la embusweni wakhe. Laba bathunjwa kanje babebizwa ngoba babebizwa ngegama laNkulunkulu. So wayeyazi ukuthi ngenxa yokuthi abantwana bakaNkulunkulu laba kuzoba khona ukwethembeka kubona. Umbuzo usungaba ukuthi uma thina siyibiza ngokwethembeka, ngabe omakhelwane bethu banokuthini ngathi, bengasibiza yini? Sisacabanga ngalowo mbuzo, sizawuqhubeka nesifundo. Ekupheleni kweminyaka emithathu, laba bafana kwakufuneka beme phambi kwenkosi, obvious, bezovivinywa noma bezohlolwa ukuthi le mizamo ibiyizanywa ukuthi be-improve physically, mentally, even spiritually, ibe yimpumelelo yini. So sothola lokho uma sifunda amavesi uverse 18 kuya kuverse 20. Kodwa okwamanje ngisacela ukufunda laphaya encwadini kaDaniel 1 uverse 6 noverse 7 manje. Uverse 6 athi, kulabo kwakukhona kubantwana bakwaJuda oDaniyeli, noHananiya, noMishayeli, no-Azariya. Uverse 7 athi, induna yabathenwa yabatha amagama. uDaniyeli yamutha ngokuthi uBelitheshazari, noHananiya yametha ngokuthi uShadrach, noMishayeli, uMishaki, no-Azariya, u-Abednego. uDaniyeli, uHananiya, uMishayeli, no-Azariya babe yingxenye nabo yabantwana ababa abathunjwa. Induna yabathenwa isibanikeza
amagama amasha. Sacela ukuthi siwabukele amagama bese siyawaqhathanisa siwachaze. Amagama abo sothi nje ngamabomu nje the pagan name change, yabo. Basusa kumagama abo abaqanjwe abazali bawo banikeza amagama abahedeni. Kwa-Israyeli noma kwaJuda abazali bakhona baqamba ingane bathi uDanyeli. Igama elithi Danyeli lalisho ukuthini? Lalisho ukuthi God is my judge. So kwa-Israyeli noma kwaJuda uDanyeli bamqamba ngokuthi uDanyeli, okusho ukuthi igama lakho ubani lisho ukuthini? uNkulunkulu ungumahluleli wami. Wathi uma esefika eBhabhiloni balishintsha igama lakhe kwathiwa uBelteshazzar. Okusho ukuthini? The keeper of the hid treasures of Bel. Igama elithi Belshazzar sebemnikeza lona eBhabhiloni lithi hhayi, wena ungumgcini wamagugu afihliweyo alaphana kuBhele. Konje uthena uBhele ubani? Uthena uBhele uMarduk. Lona okukhulunywa ngaye laphana kuDaniel 1 verse 2. Lo Bhele okukhulunywe ngaye encwadini kaJeremiah 50 verse 2 oshoyo ukuthi uBhele wayewunkulunkulu waseBhabhiloni owaziwa ngokuthi ubani? uMoredaki, uMarduk. So uDaniel, God is my judge, lashintsha igama lakhe waba uBelteshazzar, okusho ukuthi the keeper of the high treasure of Bel. Owesibili kwakuwu-Hananiya, igama lakhe wayeliqanjwe kubo kwaJuda engu-Hananiya. Igama elithi Hananiya lisho ukuthini? Lalisho ukuthi Yahweh is God, uJehova ungunkulunkulu. U-Hananiya wathi uma esefika eBhabhiloni lashintshwa igama lakhe waba uShadrach. Igama elithi Shadrach lalisho ukuthini ngokwaseBhabhiloni? Lalisho ukuthi he is an inspiration, the inspiration of the sun worship, or worship of the sun. Yabo. So uma kuthiwa Shadrach kwakusho ukuthi he is the one who inspires, wayegqugquzela, ngingasho njalo mhlawumbe ukuthi wayegqugquzela ukukhonzwa noma ukudunyiswa kwelanga. Owesithathu igama lakhe kwakuwuMishayeli. Ukuthi Mishayeli lapha kwaJuda abazali bakhe bemqamba bebefuna ukuthi engqondweni yakhe bazi ukuthi leli gama lakhe lisho ukuthi he is the one who belongs to God. Mishael means who belongs to God, ongokaNkulunkulu. Wathi uma esefika laphana eBhabhiloni balishintsha igama lakhe bathi uMishak. Uma bethi uMishak, la meaning yegama elithi Mishak eBhabhiloni bebesho ukuthi he is of the goddess Shaka, worship of Venus. Kwakukhona isithixokazi laphana wegoddess, igama laso kwakuwuShaka, owayegqugqumezela worship of Venus, ukukhonzwa kweVenus. Osogcina ngayo u-Azariya. Igama elithi Azariya wayeliqanjwe kube kwaJuda lalisho ukuthi Yahweh helps, uJehova uyasiza. Igama abamshintsha lona eBhabhiloni babesebemnika igama elithi Abednego. Igama elithi Abednego lalisho ukuthi a servant of the shining fire, inceku laphana yomlilo ovuthayo. Ngazi noma sizothi ovuthayo noma ubengezela kakhulu na. Umbuzo ukuthi-ke ukushintshwa kwamagama, ukushintshwa kwamagama kwakungokosiko kwangaleso sikhathi, kodwa yindaba amagama beshintshelwe ey'thixweni zabahedeni. Kuthiwa ngokwenza njena ama-Babylonians ayeba-encourage futhi enethemba lokuthi ngokubanika leli gama lamagama azoba-influencer ukuthi bekwazi ukudela imfundiso abayifundiswe kaJuda, bethathe le mfundiso yobuhedeni eyalapha ababekhona eBhabhiloni, bekwazi ukupractice nabo ukupractice lezi imfundiso okuzona-ke esesizibahaqile ezweni laseBhabhiloni. Sicela siqhubeke sifunde uverse 8 laphana encwadini kaDaniel. Uverse 8 uthi, kepha uDaniel wazimisela enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Amen. Kuthiwa isivivinyo nje sokuqala noma ithesti yokuqala labafana bami ababesebancane noma le youth eyabhekana naso kwakuyi-test ye-appetite. Bavivinywa
ngendlela yokudla. Uma njengabafundi beBhayibheli sizothola ukuthi akusikhona okokuqala sithola indaba enjengalena eBhayibhelini. Ngoba uma sifunda incwadi kaGenesis, uGenesis 1, ngiyaxolisa, uma sifunda incwadi yaGenesis, uGenesis 3, uvesi 1 kuya kuvesi 3, siyathola ukuthi nabazali bethu bokuqala, u-Adamu no-Eva, isivivinyo sabo sokuqala noma ithesti yabo yokuqala nabo yayingukudla. Ukuthi siyakhumbula. Ngicela ngokuphangisa ngivele ngiyifunde ukuphruva ukuthi oDaniel ngokuvivinywa ngokudla kwakungaqalwa ngabo. Indaba yokudla is-serious. Uma ufunda uDaniel 3 uvesi 1 kuya ku-3 uthi, uvesi 1, inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? 2. Owesifazane wayesethi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Uvesi 3 athi, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu, uNkulunkulu ushilo ukuthi ningadli, ningazithinti, ukuba ningafi. Ngala mavesi besidinga ukuthi senze kube khona isiqiniseko sokuthi nabazali bethu bokuqala, Adamu no-Eva, bavivinywa ngokudla. Njengoba sesibona noDaniel bethi uma befika laphana eBhabhiloni, isivivinyo nabo sokuqala abasitholayo isivivinyo sokudla. Uma sifunda futhi iBhayibheli, ufunda laphana kuMateyu 4, uyathola ukuthi ngisho noJesu Kristu uqobo, isivivinyo sakhe sokuqala noma ithesti yakhe yokuqala kwaba ngeyokudla. Khumbula kathi ezelile iy'nsuku eziwu-40 ngenhloso yokukleyima noma yokureclaim-a konke lokhu umuntu okwakumlahlekele. Uma ufunda uMateyu 4 uvesi 3 kuyashiwo kuthiwa, uMateyu 4 uvesi 3 uthi, kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa. Amen. Besidinga ukuba nesiqiniseko sokuthi uDaniel isithesti yakhe yokuqala kwabe yokudla, oDaniel eBhabhiloni, no-Adamu nokudla ensimini yase-Eden, ithesti yabo yokuqala kwaba ukudla, kuGenesis 3 verse 1 kuya ku-3, noJesu Kristu uqobo kuMateyu 4, ithesti yakhe yokuqala kwaba ngeyokudla. Kuthiwani la? Lokhu kufanele kube yisixwayiso kuthina namhlanje ukuthi i-appetite ihambisana kakhulu, indlela esidla ngayo ihambisana kakhulu ne-spiritual life sethu noma nempilo yethu yakwezikamoya. Ngokuba iyaveza ukuthi uma uthi umuntu ulawulwa indlela yokudla akwazi ukuyithiba, lokho kusho ukuthi isono simile lana kuyena ngasemnyango. Yaqinisekisa futhi ukuthi uma umuntu engalawulwa indlela yokuthi yena udla kanjani noma engenzi ngokuthanda noma ngokukhanuka kwenyama noma kolimi lwakhe, loyo muntu ukudla kwakhe ku-under i-control of reason. Lowo muntu kunzima ukuthi isono sikwazi ukumbamba. Ngakho esikudlayo nesikuphuzayo kuphakathi kokuthi kuyasivimbela noma kuyabukhuthaza kakhulu ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Obviously, khona ukudla newayini elingalungele ukudliwa ngenxa yezempilo. Uyakhumbula? Uma sifunda incwadi Leviticus 11, Old Testament, uNkulunkulu lapho uyakhipha ukuthi khona iy'lwane afuna zidliwe, khona engafuneki idliwe, khona ey'hlambulukileyo, khona ey'ngahlambulukile. Siyakhumbula? Yabo. Bese sekuba khona encwadini yeZaga, iZaga 20 uvesi 1. Ivesi lana uNkulunkulu uyaveza ukuthi iwayini liyisedeleli, liwumxokozeli, bonke abaduka ngalo banjani? Abahlakaniphile. So, yindaba uDaniel nabangani bakhe bazimisela ngokuthi bona ey'nhliziyweni zabo angeke beze bedle noma bephuze ewayinini noma ekudleni kwaNkulunkulu, ingoba umthetho kaJehova usey'nhliziyweni zabo. Amavesi esingawafunda mhlawumpe ukugcwalisela lokho ukuthi uNkulunkulu wayebaluleke kanjani kuwo, angasisiza sonke lapho emakhaya
ukuthi ufike nje Nkosi yami ekhaya uyifundele amaHubo 37 uvesi 31. Uphinde ufunde amaHubo 119, sifunde amaHubo 119 uvesi 112. Bese kuba amaHubo 141 uvesi 4. Bese kwakhona incwadi yabaseKorinte 3, abaseKorinte bokuqala 3 uvesi 16. Lapho kukhulunywa khona uNkulunkulu eveza ukuthi akufunakali ukungcolisa ithempeli. Size saziswa ukuthi imizimba yethu vele iyona iyamathempeli kaNkulunkulu. Ingakho uDaniel wahamba wacela induna yabathene ukuthi nosicela ukuthi singazingcolisi ngokudla okusezidleni senkosi. Abazali boDaniel babenze kahle, babenze umsebenzi oncomekayo ngokuba-instructor besezingane ngendlela okufuneka bephile ngayo. Kukanjani ngathi? Ngabe zethu iy'ngane mhlampe siyaziqondisa noma siyaziluleka ngendlela yokudla na? Noma sibuka abazali boDaniel bamlalela uNkulunkulu laphana ekhuluma encwadini Izaga 22 verse 6, lapho uNkulunkulu ekhuluma ethi khulisa umntwana ngendlela yokuba ngeyakhe, uyeke ukuthi uma esemdala angeke asuke kuyo. Ngoba sebemile oDaniel laphaya babengasekho, engasakhuluma indaba yabazali. Asizwa ukuthi umama wakhe wathini nobaba wakhe wathini, kodwa asizwa ukunquma kwabo. Cela siqhubeke sifunde njengamanje uvesi 9 novesi 10 kuyena uDaniel 1. Uvesi 9 ethi uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathenwa. Induna yabathenwa yathi kuDaniel, mina ngiyesaba ukuthi inkosi yami, inkosi emisile ukudla kwenu nokuphuza kwenu, iyakubona ubuso benu ukuba uxhozekile kunabafana abayintanga yenu. Lilifake engozini ikhanda lami enkosini. Amen. Nanso induna yabathenwa iyaphendula uma becela uDaniel ukudla ngendlela ehlukile. Ithi cha, ibeka lezi izathu ey'bekayo kuvesi 9 novesi 10. Kuthiwa yindaba uDaniel wafumana umusa, esifundeni khona umbuzo khona la ukuthi yindaba uDaniel wafumana umusa kwinduna yabathenwa. Impendulo ivele ukuthi uDaniel nabangani bakhe ingoba babenga-compromise, kodwa babema ngokuqinisekileyo emthethweni kaNkulunkulu. Umbuzo, yindaba babema beqinisekile emthethweni kaNkulunkulu? Ingoba babekhomithe izindlela zabo endleleni kaNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu bemthemba ukuthi nanantoni na ephambi kwabo uzobadlulisa kuyo. Uma ufunda incwadi 37 uvesi 5 wamaHubo, uyaveza ukuthi ngathini? Ukulalela kwabo belalela, their obedience to God, to God's ways, pleased the Lord. Bese kuyaqhutsheka kuthiwa uNkulunkulu wayebesenza nanokuthi even nanezitha zabo bekwazi ukuhlala kahle nazo. Ikhona leyo ivesi uthi uNkulunkulu uma izindlela zomuntu zimthokozisa uNkulunkulu wenza ukuthi ngisho nanezitha zakhe zihlalisane kahle naye. Ngafunda nalaphana ekhaya Izaga 16 uvesi 7. So uNkulunkulu wababusisa noma uyababusisa bonke abantu abathembekile kuye. Kodwa induna yabathenwa yayisaba inkosi lapha uNebukadnezar uma sikhumbula kahle. Ngoba inkosi uqobo yayithena kufuneka bedle kanjani, bephuze kanjani oDaniel. Uma inkosi yayingasibona ukuthi oDaniel babonakala bebabi bohlokile, bedlulwa yilezi ezinye iy'ngane zabaJuda nazo ezayithunjiwe ezazidla njengayo, lokho kuzobeka induna yabathenwa engozini. Ngakho uDaniel waya kuyona induna yabathenwa wacela ukuthi elokhu enesicelo sakhe sokuthi bona bacela ukudla kanjani. Esikukhumbuza engizocela ukuthi mhlawumbe sithi ukuveza ama-points amabili la ukuthi inkosi uNebukadnezar nalabo ababengaphansi kwakhe babefundisiwe ukuthi le ngxenye yokudla ababedla ngayo bona kwakuyingxenye eyayifanele, eyayiwusizo kakhulu ekwakheni amamasela
noma yayiletha izakhamzimba ezanele emzimbeni womuntu, futhi isiza kakhulu nasekukhuleni kwengqondo yomuntu. Okunye osifuna sikukhumbule ukuthi akusiwona onke amaJuda noma bonke laba abafana ababekhethiwe abama emthethweni kaNkulunkulu, kodwa iningi labo bawukhompromayza. Yingakho-ke induna yabathenwa yayisaba umphumela, kodwa-ke uDaniel siyathola ukuthi wayazi kangcono. Eyi, kuyathathekisa lokho esikukhuluma nalesifundweni ukuthi inkosi nje, induna yabathenwa iyadawutha lesi sicelo soDaniel ngoba iyabona nazi nje ezinye iy'ngane zidla kahle ziyiphuzela iwayini lenkosi, azinankinga. Manje laba bakhuluma indaba yokungangcolisi abathi bafuna okwehlukile beyi-minority bebancane, bakuthathaphi lokho bona? Kwase sekuyisabisa lokhu induna yabathenwa ukuthi engaze ngife ngifela lezi y'ngane lezi. Cela sifunde incwadi kaDaniel uDaniel 1, sizofunda uvesi 11 kuya kuvesi 14 esikhathini samanje. U-11 uqala kanje uthi, wayesethi uDaniel encekwini induna yabathenwa ebeyibeke phezu koDaniel noHananiya noMishayeli no-Azariya 12, ake ulinge izinceku zakho izinsuku eziyi-10, basiphe imifino yokudla namanzi okuphuza. Bese bubekwa ubuso bethu phambi kwakho kanye nobuso babafana abadla isabelo sokudla kwenkosi. Wenze ezincekwini zakho njengokubona kwakho. Uvesi 14 ithi-ke yabalalela kule nto, yabalinga izinsuku eziyi-10. Ezokukhumbula la ukuthi kuyavela ukuthi uDaniel wayemile emthethweni kaNkulunkulu engenakuzanyazanyiswa, eze hambe eyocela induna yabathenwa ukuthi ukwenza kwayo kube ukwenza okuphambene nokwenkosi yayo oNebukadinezari. Lesi isifundo kuthina sokuthi ukuthemba izethembiso zikaNkulunkulu, njengoba uDaniel wayethemba uNkulunkulu kangangokuthi waze wakhipha izwi lokuthi silinge izinsuku eziwu-10. Bese uyasiqhathanisa nabanye abafana abazobe bedla enkosini. uDaniel wayenesizathu esiqinile sokumethemba uNkulunkulu njengoba nathi sisenazo. Mhlawumbe leso sizathu sokwethemba uNkulunkulu ungazitholela sona ekhaya uma ufunda incwadi yamaHubo 56 uvesi 11 namaHubo 125 uvesi 1. Ngiyafisa bazalwane ukuthi sifunde lamavesi, kodwa ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi abazalwane mangithi ivesi ngicela siyifunde bengibekezelela beyifunda ekhaya. uDaniel, ngiyabonga. uDaniel siyathola ukuthi wayeyinsizwa yona eyayihlakaniphile ngokuthi ikhethe iy'nsuku eziwu-10 ngokuba wayazi ukuthi babekade behamba, ngisakhumbula, besuka eJerusalema beze bezongenela eBhabhiloni. Lolu hambo lwabo, indlela oludela ngayo, babe-aware ukuthi luwukhathazile umzimba wabo nobunqavu bawo. So wayazi ukuthi kudingakala ukudla oku-best kubona ukuthi kubasize ukuthi umzimba yabo ikwazi ukurikhava. Ukudla okunezakhamzimba kakhulu okuzosiza umzimba ukuthi usheshe urepair noma usheshe alungiseke ingozi eyenzekile kuwo umzimba. Ukudla okulight, yabo, ukudla okulula nokulula ukuthi kudayijesteke esiswini, kulula ukuthi kugayeke esiswini. Ukudla okuzogcina ingqondo i-clear, yabo, i-sharp, ikwazi nokwehlukanisa ingqondo nje, ekwazi ngisho nanokwehlukanisa ngoba ikhona indaba yokuthi khona nje ukudla. Ngizokwenza isibonelo, mina negenge nje eningi sesikhula nayo sesinokuthi sisezingane sidla amasi, and amasi ayenza le nto ukuthi uma sesiwadlile uvele ufikelwe ubuthongo nje uze sengathi ungalala, uyazi ungalala ngisho nasemini, yabo. So oDaniel babedinga ukudla, bazi ukuthi imizimba yabo bona idinga ukudla okuzokwenza ukuthi engqondweni yabo bengaphazamiseki, nasemzimbeni ingaphazamisekanga ukuthi usudlele lokhu kudla usucobekile sekuthi ulala, yabo. Kodwa ukudla kuzokusiza emzimbeni ukuthi ube namandla ukuthi ulapheke ngisho nasey'fweni ebezivele zikuhlasele. uDaniel wayekazi lokho, kodwa kakhulukazi
wayenesiqinisekiso sokuthi ukudla ababekudla kwakufanele kube ukudla okuzobusiswa uNkulunkulu uqobo. Uma kubusiswa uNkulunkulu, wayenesiqiniseko sokuthi imiphumela yophuma-ke emva kokudla lokho kudla kuyakuba imiphumela ewu-best, yabo. Lokho kudla wabathi uma bebuka ukudla okusetafuleni lenkosi, babone nje no. Akulula ukuthi lokho kudla abakufisayo kutholakale lapha etafuleni lenkosi. Amen. Siyabonga. Ngoba umbuzo unjalo ukuthi uma ngidla lapha ekhaya noma uma udla laphana ekhaya mzalwane, ubusisa lokhu kudla kwakho, kunembeza yakho ngabe kuyabusiseka noma uyabonga nje? Baba siyabonga, yabo. uNkulunkulu angakubusisa nengenelele kulokhu kudla. Ngizokwenza isibonelo ngoba laphana encwadini Leviticus 11 kuney'lwane ey'hlambulukene ey'ngcolileyo. Kulula ukuthi umuntu ethi I've been eating i-bacon and egg noma i-ham. Kanti umzalwane ufuneka esho nje kucwale isiZulu siqine uma umZulu usho nje kade ngidla inyama yengulube. Lena-ke isikwe yabancane yaba ngathi amaphepha. Uma uthi i-bacon akusazwakali kahle. Kuyaluza ukuthi ukhohlwe ukuthi ubudla ingulube kahle kahle enqatshiwe uNkulunkulu, yabo. So angazi ukuthi noma mhlawumbe uthi ngiyabonga ngoba ngikholwa ukuthi ungathi Nkosi busisa uma udla ubhekeni ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu vele ukunqabile lokho, yabo. Indlela ye-spiritualism nje isambe phezulu noNkulunkulu kodwa ukuprofethele uMoya's prophet ukuthi i-spiritualism siyohamba kakhulu izinga laso ngalezi y'khathi zokugcina. Kangangokuthi abanye bethi imithetho kaNkulunkulu bazoyi-compromise ngenxa yokuthi basaba ukufa. Sizokwenza isibonelo lakhe ukusebenza kwama-evil spirit kuphezulu. Angithi sifundisiwe njengabazalwane ukuthi uma kwenzeka u-ingeste uphoyizeni, kufuneka usizo lokuqala uzame nawo uku-ingeste i-charcoal, ukugunya i-charcoal, yabo, ukuze uzobe umunca uphoyizeni layana. Hhayi, sekukhona enye imfundiso-ke njengamanje ethi uma udle uphoyizeni noma kungathi unelisi uma sithi wadlana inyama yengwenya, yabo. Kanti uma uzofunda incwadi Leviticus, no, uNkulunkulu indaba yokudla ingwenya nje iy'lwane ey'nabuzelayo, uNkulunkulu uthena no, yabo. So i-spiritualism sihamba phambili. Angazi ngikhuluma nomuntu akwaziyo ukuhamba esebenze emphakathini, yabo. Uthole ukuthi njengamanje kuyi-spiritualism sekukhona sekuney'nkolo ezokuthi hhayi kufanele udle kakhulu ingulube, yabo, ngoba ingulube kakhulu iyalwa nezinto zemithi. Kanti uNkulunkulu unqabile nje ukudla indaba yengulube. Kodwa siyabathola oDaniel laphana bayanqoba ngokudla ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, ngoba ngokwenza njalo uNkulunkulu wabe esebophezeleka ukuthi ebabusise. So induna yabathenwa yavuma. Cela sifunde uDaniel 1 verse 15 kuya verse 17. Bese ukuthi sisheshe sisiqede isifundo ngokusizwa yinkosi. Kodwa ekugcineni ukuthi kwenzeka lokho sibe sonke sibe nokuqonda. Kuthiwa uverse 15 kuDaniel uthi-ke ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bubuhle, babekhuluphele emzimbeni kunabo bonke abafana ababedla isabelo sokudla kwenkosi. Inceku yayisisisusa isabelo sokudla newayini lokuphuza yabapha imifino. Uverse 18 athi uverse 17 athi laba bafana abanoNkulunkulu abanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. Amen. Siyathola la ukuthi imiphumela yayiba-favor uDaniel nabangani bakhe. Ngoba yini? Ngoba uNkulunkulu wayebabusisile. Wababusisa ngengqondo, wababusisa nangendlela ababukeka ngayo. Ngakho konke iphoshini yokudla noma ingxenye yokudla esetafuleni lenkosi uNebukadnezari yayibekwe bayibeka ngayo eceleni, baqhubeka ngalena ababeyicelile. Uyawukhumbula incwadi amaHubo 34 verse 8 lapho kuthiwa ubusisiwe loyo muntu uthemba lakhe likubani? LikuJehova. So uNkulunkulu wababusisa oDaniel ngokuhlakanipha, ngokwazi ekufundeni, njengoba yena uNkulunkulu uqobo ewumthombo wokuhlakanipha. Ngafunda ekhaya incwadi Izaga 2 uverse 6 noJakoba 1 uverse 5. UDaniel kwaze kwangezwa waphiwa ukuqonda imibono, uyakhumbula, namaphupho naye ekwazi
Kodwa lokho sizokuthola kahle uma sesibuka ama-chapters alandelayo. Lokhu kuyasivezela ukuthi uNkulunkulu willing noma uNkulunkulu uyakulangazelela ukuthi ngathini asize noma abusise laba abathatha ukukholwa abakholwa nguye nabamthembile. Nathi njengoDaniel asizukuvele nje sibusiso sihleli. Kufuneka kube khona ingxenye esiyidlalayo ey'mpilweni zethu ney'nqumo esiy'thathayo. Bese noNkulunkulu eyakwazi ukuthi naye edlale yakhe indima, abusise ukunquma kwethu, asiphe imiphumela emihle. Singivala, cela ukufunda uDaniel 1 uvesi 18 kuya kuvesi 21. U-18 uthi ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyayishilo ukuthi bazakungeniswa ngazo, induna yabathenwa yabangenisa phambi kukaNebhukhadinezari. U-19 uthi inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke, akufunyaniswanga muntu onjengoDanyeli, no-Hananiya, noMishayeli, no-Azariya. Base bemi phambi kwenkosi. Uvesi 20 athi ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo, yabafumanisa bedlula kashumi zonke izanuse nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. Uvesi 21 athi uDanyeli wayekhona kwaze kwaba ngumnyaka wokuqala kaKhoresi inkosi. Amen. Sitholane la esifundweni? Sithola ukuthi ekupheleni kweminyaka emithathu, yaphela iminyaka emithathu, induna yabathenwa yabathatha-ke yababeka phambi kwenkosi uNebhukhadinezari. Inkosi uNebhukhadinezari yabavivinya noma yababuza imibuzo. Athi uma isibabuzile sikhulumile nabo bona ukuthi laba bafana abane akekho ngathini, yathola ukuthi bahlakaniphile. Laba abanye babadlula ba-10 times wise, abahlakaniphe kakhulu ukwedlula abanye. Lokhu kuyaveza ukuthi nenkosi uNebhukhadinezari uqobo nayo yayihlakaniphile, yabo. Kodwa yindaba laba ababehlakaniphile ngoba yakwazi ukuthi ingaveli nje bamukele, yaqala nabo yababuza imibuzo. Yindaba laba ababehlakaniphile ingoba uNkulunkulu wababusisa ngokuhlakanipha. Lokhu kuhlakanipha kwakuyi-reward kubona yokuthi bathembekile kuNkulunkulu. Sesithola evesini yokugcina lapho ukuthi uNkulunkulu ukuthi uDaniel waqhubeka nokuphila kwaze kwaba unyaka wokuqala kokubusa kwenkosi uSayrus noma uKoresi wasePezia. Amen. uNkulunkulu esisize sizozindla ngalamazwi emakhaya, asiphe ukuqonda, asiphe nanokuthi noma indaba ye-appetite bese sesiyizibile siqonde kodwa ukuthi uma siyiziba akukho lapho esizonqoba khona, futhi ku-impossible ukuthi sithole izibusiso zikaNkulunkulu siyiyekethisile. Amen. Kusibusiso ufunda kwezela esikhathini samanje ngoJesu inkosi yethu. Amen. Sicela sikhuleke. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba, siyabonga izwi lakho. Sicela usiphe ukuliqonda, usiphe ukulikholwa, usiphe ukuhamba ngalo ngakho konke ukuphila osibusise ngakho. UJesu inkosi yethu siyathandaza. Amen. Sikume siphile ukuphila bazalwane. Sizophinde sihlangane sisenze isifundo sencwadi uDaniel 2. Amen.